Manje sibulisela lapho kuni nonke amakhaya lami igama LAVAWS pronounce lava sinkomkani abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje ndibhalele ngumama lana uthi unengxako nayo ufuna nje ukusichazela yona. Umuntu omdala ninjani? Sikhona njani? Siyaphila, bengicela nje umama esondele ngapha kancane. Okay. Yebo umuntu omdala. Mama bengisacela nje usixolele ukuthi umama ngubani and why usibhalele namhlanje la ekhaya. Mina nguPheki. Ngiyajabula ukuthi nize namhlanje bengakholwa ukuthi nizoza. Nginenkinga abantwana bami. Ngiyanibonga Josi. Dala nginifuna angazi ukuthi ngizonithola kanjani. Nginomntwana lo uOpa igama lakhe. Umntanami firstborn yami. Uye ngazibona ngaye ukuthi ngiyazala emhlabeni. Ngimkhulise kahle lo mntana, uphasi matric, ngibheka ukuthi sekazosebenza angisize. Nanga umntwana ikhanda lisasebenzi, uyahlanya, akalala endlini, akagezi, akadli. So ngihambile bantwana bami ngaya kuba profita ngayobuza, bayangitshela ukuthi lo mntana lo khona umuntu amtshontshele. Utshontshe iplasma, watshontsha imali komunye ubaba ohlala khona ngapha phezulu. Lo baba uyaziwa ngazi uOpa umfunani lo baba. Lo baba uyaziwa ukhokhovula wala. Uyathakatha lo baba lo. Uye lo umushele lo mntwana. Umntwana phela singathi uyathakatha. Ngumuntu osebenza kanjani mhlawumbe? Umsebenzi uyinyanga. Awuye ebantwini bathini? Manje ebantwini bayangitshela ukuthi yilo yababa loya. Wamenza something ngoba wamtshontshela lo. Wamtshontshela. Kuze alunge lo mntwana kumele ngibuyele kulo yababa loya. Manje ngiyasaba ukuya kulo yababa yi1 nama ngaza ngenze ngifane naye lo mntwana. So ingakho ngibhalele nina ngithi ngicela ningiphelezele ngiyocela ngiyoncenga kubaba. Noma ngabe yini ayifunayo ngizomenzela. Makangangiphilisela nje lo mntwana. Uyayi1 ene ngiyisingle parent. Bengibheke yena ukuthi uyo ozongisiza. Okay, umuntu omdala ngicela usondele ngapha ngifuna ukusondela nako my bro. Ugrand wemfethu. Ngicela ukunyanya. Uyabona into engishoyo. Yini? Bekenzani bekabhema mhlawumbe? Akakaza bhema. Bhema ngaze estradini ukuthi kwenzakalani. Bokumntana oright ophase imatric. Sengisho abangane bakhe bebengabantu abanjani? Unabangana babi, ngamkhuza kusokudala uyabathanda abangana babi. Yena uhamba nabangana babi akwenzeki ukuthi hambe nomngane oright. Ene ngimkhuze kudala sangena isikolo. Ukuthi akayibayeke. Uma abanganini ababi funa abangana ba right. Hambe esontweni akalifuni ukulibona isonto. Manje sekazi sezithola kule situation and manje sokuyingxaki yakho. Nangu akalala endlini lo akagezi. Into ebhlungu nje makangangena mawungasondela eduze kwakhe uyanuka. No ngibona from ihlangu kuya le phezulu ukuthi awuba. Bheka ikhanda bheka uphila kanje into ayenzayo ke lebusuku nemini. Ayikho into engamsiza ngayo. The only thing kumele ngibuyele kulo yababa ngiyocela kulo yababa la. Ingakho ngibhalele nina ukuthi ngicela ningisize ningiphelezele siye kulo baba lo ngiyomncenga noma ngabe yini ngizombhadala ubaba abuyisele umntana mesimeni. No umuntu omdala ngiyakunderstand ngicela ukuthe siya ngakuphi from lana? Siyakhuphuka sihamba kanje. Siya le phezulu. Yebo. Wakho kude from la. Hayi akho kude. Umakhelwane lo baba. Manje uzovuma uzocooperate amasi. Hayi asambeni. Uzovuma uthi. Uzovuma bayibona abantu uzovuma. Bangiyi1 uyangidelela. Uthe ubani unje igama? uOpa. Hey Mr Jones, Mr Blackson, let's go. Opa. Engaba wangeke bale. Angeke abaleke. Hey Mr Jones ambambe lapha umsonde. Udelela mina makunabantu yabasaba abantu. So ngizohlala kanjani nomuntu onje? No ngiya understand umuntu omdala. Hey. Manje yini bathi kwenzani bamsebenza? Bamsebenza ngithi watshontsha iplasma nemali yalo baba lo esiya kuye manje. Lo baba wathi laba abathathe lezi zinto lezi uzobabonisa. Ene naku ngempela. Umuntu enimaziyo vele ukuthi. Nyamazi yena vele mayishilo ukuthi into ezoyenza uzoyenza. Nyamazi lo baba lo. Akaqali ngalo. No inkinga ukuthi umuntu omdala angithi manje siyazala ingane ngoba niyazala ingane ningabantu abadala ningazi ukuthi umuntu siya khona straight singena la kule gate le. No sengisho ukuthi abantu abadala niyazala ingane niyitshela ukuthi hayi umuntu kuzoba ne future or kuzoba na something sengibona umakhelwane sebedewe or babona amakhamera koko no ang understand umuntu ukhona la bengicela nje sanibonani Bani lo? sengisaba ukuthi sipush sanibona mntu Yebo sabona. Kuyaphila njani? Siyaphila njani mfowethu? Manje bafunani abantu lapha kimi? Oh siyaxolisa mkhulu. Manje isilungu sifunani la kwa ekhaya.
Oh ngiyaxolisa ngaloko mntomdala. Yini inkinga yakho? Igama nguLavas mntomdala from iJozi Bicycle. Ngihamba neCrew bengicela nje ukukhuluma nawe mntomdala sinenge. Ngiva bathi usebenza ngabantu so bengithi sinenkinga esizi. Uthunywe ubani la ekhaya? Umuntu omdala ngihamba nabantu abafuna uncedo kuwena kahle kahle. Angithi usebenza ngabantu. Sivulele baba. Senibona mkhulu. Into zesilungu zifuna la ekhaya. Oh uthi umkhulu ukhuluma ngama camera. Ifuna la ekhaya. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa ukuthi sivele singene kanje ngama camera kwakho. Umuntu omdala ngihamba ne family la umuntu omdala. Opa vela kanje akubona. Oh Umfana ngiyakwazi lo. oh yamazi lo mfana lo. Mama bengisacela sikhulume nomkhulu umuntu omdala ngiyacela sikhulume nomkhulu simtshela ukuthi why silana namhlanje mkhulu ngoba bengishilo ukuthi uLavas from iJozi Bicycle uthina sidila ngokunceda abantu mayingabe banenkinga. Abantu sibonge wena. Mina ngiuLavas ngokwamabhola usobhuza. Yebo. Ukhuluma noGumbi ke lo. Oh uGumbi. Yes. Yebo umuntu omdala ngoku esibhalele ngumama lana mkhulu. Uthi unenkinga naye ngoba uthi umfana ngathi uyamazi. So mama bengisacela usondele ngakumina. Yini inkinga mama? Babugumbi njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo mama. Babugumbi yimi umama kaOpa. Igama lami nguMampheki. Ngihlala ngapha ngenzansi. uOpa njobe nje. Ngicela ume ngapha Opa kubone kahle baba. Opa bekumntana oright okhule kahle, uphasene matric. Wenzani? Ngathi waganga la ekhaya. Watshontshela iplasma, watshontsha nemali. Bengicela babugumbi ngiyacela yimi umama wakhe ngiyacela bantu ngicela ungilungisele Opa abuyele kulo. Sonke lesikhathi eside singaka ukuthi khona niza manje. Bengazi baba bengazi. Omkhulu wena wakwalahlekelwa vele. Ngalahlekelwa kakhulu mntanami. Yila bafana laba. Hayi bengazi. Ngathula mntanami. Uzophinda abuye la ekhaya. Akudlalwa la ekhaya. Akudlalelwa la ekhaya ngofuthu. Akudlalelwa la ekhaya. Ungaphuma manje nawe. Yebo, ngiyaxolisa mina mkhulu angizelanga ukuthi manje ngizokuchukumisa o manje ngizokutshontsha ngize nje ukuthi sizokhuluma. We mama. Yebo. Uzulanda abantu besilungu baletha la ekhaya. Ngiyakusaba baba. Nami ngiyasaba. Obviously angithi mkhulu nawe uyasho ukuthi akudlalelwa la. Ngakho ngilandela abantu. Ngiyakusaba baba ingakho ngilandela abantu bazongisiza. Ngini mina ngini uzongisaba. Ngicela angilwi baba. Kuyalashwa la ekhaya, kuyalashwa la ekhaya. No angithi manje ngicela ungilaphele nangu umntana. Siyacela. Yebo. Ngiyacela noma yini baba ngizoyikhipha ngicela ungilaphele yena. Uyayedwa nje anginayo omunye umntwana. Khumula lokweteki lokho. Khumula lokweteki. Ngoba bengagezi nje baba. Makakhumule lokweteki. Kahle mkhulu kahle sizoxolisa mkhulu yiko sizoyicelela la kuwena mkhulu manje nawe uyayibona isituation esibhekane nayo umuntu omdala siya understand ukuthi umoshile umfana and asisho ukuthi siyayipromote lento ukuthi abantwana nizala ingane zibuye zesimoshele nikhohle ukuthi manje thina selimpindisela emuva impindisela lo makazizwele lo mfana wangenzani waba wrong mkhulu wangenzani nami ngishilo kuye ngathi mama umfana beka wrong kodwa ke angithi yazi ukuthi ingane sometimes mkhulu zinokuthi zingene istage uthola ukuthi bekangene istage mkhulu istage sana umfana umama wakhe ngiyamazi asisemncane ambambisa isikole ufundile lo mfana lo Ngiyabonga mkhulu manje yini lo makazwele kodwa mkhulu hambani phumani la kwami mkhulu ngicela umuntu omdala ngiyacela babugumbi ngiyacela konke ozokusho ngizokwenza ngiyacela uye yedwa nje mkhulu uye yedwa anginayo enye ingane uye yedwa ngiyacela baba mkhulu kodwa uyayibona na uyabona ngicela umbheke nje from eyicathulweni unyuke naye mkhulu umbheke lo mfana ukuthi uyabona na akusenampilo mkhulu ngiya understand ukuthi bamoshile hambani phumani la kwami okay phumani la kwami okay mkhulu understand mkhulu ngicela yizwa ukuthi umama uthuza uhambile abantu ethi ufuna uncedo manje bonke abantu bayamxelela ukuthi the only uncedo ozolifumana khona nguwe umuntu omdala and so silana ukuthi sizokucela ngoba siyazi ukuthi ngibhizi ngale mkhulu ngibhizi namuhla ngibhizi kakhulu kungatholakala ukuthi ngiyazi ukuthi maybe unama client azayo yabo abalekile thina njengamanje mhlambe ukuthi asibalekanga
kodwa besicela mkhulu anginasikhathi salomfana kwamanje phuma nihambe la kwami phumani nihambe la kwami ngendumbeni yami no mkhulu kancane mkhulu okay ngicela uve oleyo ngicela oyivale okay yivalene yogcina mkhulu ngibani igama lakho ulava boy ulava asayibo ulava boy yeah ngicela ningiphumele okay mkhulu mara yivalene lene okay ngiyacela mama ngifuna ukukhuluma nawe ngiyacela at least wena ngifuna ukukhuluma nawe ma ngiyazithoba babugumbi ngiyacela nkosi yami uye yedwa umntwana anginayo omunye umntwana ngiyacela okay ngiyazi uyalivuma iphutha lakhe phuma nihambe la kwami mkhulu sesithi yendumbeni ngicela ningiphumele hambe ebusuku umfana lo waganga bafika la kwami bangijontshela zonke izinto angisana ama-engine manje bathatha nama-engine abafana bawuthengisa scrap yard ya mkhulu angifuni ngiyabonga right mkhulu yazi angikusoli umuntu omdala yikho kodwa bengithi ngoba umama angithi uyazi ukuthi akasena ndoda ayikho umuntu ongubaba ongakwazi ukuthi angifuni nokwazi lokho okay usifundile ukumbi lokhulumayo ngiyazi usifundile isifundo akekho umuntu isifundo naso yiso leso ngiyazi ukuthi hambani phambili bonisiza phambili sengibuya khona njengoba ngiza la kuwe sengibuya khona ngizamile akukho laba ngangisiza khona bashilo ukuthi kumele ngize kuwe ngoba waganga la ekhaya ngiyacela babugumbihle ngiyazicela ngiyazithoba phambi kwakho wema maketha umfana wakho ngoba waqina kumatriculation kuphela I'm sure naleyo mali bengayizisi endlini no baba mina ngikaze ngabona lutho akaze azana iplastic njengoba umbone nje yimi ngiyazisebenzela ekumbini lakhe la khona unokubuka ukuthi wenzani yimi ngithenga yonke into lapha endlini ngiyasebenza mina ngiyasebenzela umntwana lo ubheke mina yimi engikhokha yonke into endlini angikaze ngadla lutho lalomntwana mkhulu ngiyacela ngithi yiko ngithe ngiyacela mkhulu ngiya understand ukuthi bewuthi ufundisa isifundo ngeke alunga nomfana bazomlapha phambili umuntu omdala ngiyacela bazomlapha phambili lokumfana mina akunaleyeza lokumlimaza ngiphinda ngimlungise mkhulu mangabe kumele sikhokhe mkhulu sizokhokha yini mangabe kumele kunina ngikhapaza lo mfana nabangani babo ona hawu umfana okay mkhulu ngithi mangabe imali okumele kugeza umuzi wakho hambani khona bodumezulu lephezulu bazonisiza wemfana ngecamera yakho ngicela ungiphumela ngegate ngicela uphume phu angithi maye siyakhulu yebaba ungashuthi yeke ukushuta uye kulokushuta mkhulu uyaphuma yeke umbone ngiphumeleni okay mkhulu ngiphuma Mr. Chenza let's okay ngilende okay mkhulu ngiyahamba ke hambele mkhulu lokuthi nyawo lakho Plexin cela ubambe lo mfana mama asambeni ngasaphinda ulibekela asambeni osiyami mama yabo ngiya-understand yazi engaka mkhulu ngiya-understand isukaphi umuntu omdala ngicela nje ngoba manje yabona ukuthi umuntu wabantu ukwatile and ngiyabona ukuthi le ndaba ayikho into esingayenza at this point in time angeke sesimconvince kodwa umuntu omdala nginayo mhlawumbe into engenzeka hayibo zikhona singabe sihamba umuntu omdala zikhona inyanga esinazo la ku Joseph Bioscope ngajabula manje angithi nawe yazi ukuthi ngoba uyasilandelela unokubona sinazi inyanga esinazo esisebenzisana nazo ku Joseph Bioscope esingakwazi ukuthi njengamanje simthathe umfana simuse kuzo zizama ukuthi zimncede ngajabula kakhulu Joseph Bioscope noma ngayuliphi usizo nilindele Mr. Jones please take the lady inside the car and try to call maybe find someone that you can find now yeah please ngicela can you Plexina ningamfaka my brother emotweni ngisavala nje sure hey guys niyabona nani ke into eyenzakala lapha angazi ngicela sibe sehlehla kancinci niyabona into eyenzakalayo lana guys umkhulu kwatile and there's nothing that we can do ngoba nibona ngendlela okwade ngayo so into esoyenza thina manje siJoseph Bioscope sofunela umama enye inyanga sobona ukuthi ubani umkhulu wethu oavailable ngalesikhathi samanje ukuthi mhlambe engasincedela yena uma ngoba le situation niyabona and nakhona umkhulu ngeke naye ezevume ukuthi ngoba labantu bayenza isenzo esibi kumkhulu labantwana laba and umkhulu uthi yena ubafundisa isifundo ukuthi even if bengacabanga ukuthi beyenze lento nakusasa futhi beyazi ukuthi umkhulu akudlalelwa lesson to abanye abantwana ngiyacela lapha emakhaya ninakekele izingane zenu ngiyazi ukuthi these days intsha linokujikela abazali alingamameli lihambe nechome ezrongo kodwa ngiyacela abantu
abadala ukuthi sizame singaphela amandla sifundise abantwana bethu as much as we can ukuthi i-respect ngey'nkathi zakudala bezingekho zonke lezi zinto manje abantwana sebeyazenzela ngiyacela sisigoqe lesigogo sesemanzi bantu abadala kungathi ibe yabo i-situation mase ikanje ayijabulisi ukubona ingane seyingalolu hlobo ubhuti obukeka ngakhona so mangabe unenkinga lapho nawe emakhaya sicela usibhalele on josephbascop.co.za. I'll see you on the next episode bafethu ningalibali ukuthi ni subscribe nisfollowishe ni share nama videos wethu. I love you. I'll see you on the next